Iqhawe lethu elasishiyayo emgqumeni, mfokaKhumalo, njengoba sidlala nje nathi namhlanje, enye yezinsizwa esabukela kuzona kakhulu. Nathi sesiney'nto zethu sesithi uma siyidlala besho abantu ukuthi hhayi, umuntu uyenziwa lo dlala.